ngeke uvinjwe yisonto ukuthi into yakini ngeke uyilungise. Lungisa into yakini uhambe uye esontweni, mawufika esontweni ufike uphumele obala. Okuwukuthi bafundisi bami ngihambile mina ngaye enyangeni. Kade nginokuthi ngithandazile kwangenzeka kodwa khona into yasekhaya engiphoqile ukuthi ngihambe ngiye enyangeni ngiye koyilungisa nebala ngithema ngiyilungisa yalungiseka. Ngidle umuthi ukulungisa leyo nto. Ngiyacela ningihlambulule ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngihlanganyele namalungu ebandla. Iyenzeka leyo nto. Igunyaziwe futhi kuzona zonke izinkolo. Ngoba isonto nekhaya kubalekile ukuthi zibambisane lezo zinto. Hayi ukuthi zicwasane ngoba mazocwasana lo muntu loku uyena okholwa into zakhe ngeke zihambe kahle. Thina sasenza njalo ke kwaLoseni. Sasingene esidakeni sonqanda izinkomo lezi ezidla insimo. Sasingaziyeki ngoba nakusithi kukhona isidaka. Kodwa mase sesibuyile ukuzinqanda izinkomo ensimini kade zidla sangena odakeni. Siyahamba siye emfuleni sigeza inyawo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokusethi nezinto. Amavasha basosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nezinyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Yazi bafowethu avibhlungu indaba yomuntu othola ukuthi umesonta noma mekholwa ulithatha kakhulu isonto alifake emqondweni wakhe. Yonke into nje meyenza nje yena nje ukhuluma ngesonto make nje umtshela into nje umuntu wathi mne wethu ukuthathe naye imbiza nje ukuchathe ayi uzomuzwa hayi isonto alivumi ngisebenzisa umuthi kahle bo hayi bo yonke into ayingabi isonto mina akangixoxe nomuntu onjalo mina futhi angizwani nomuntu onjalo mina. Umuntu esisabathena siyaxoxa aloke ngitshela ngesonto engikhumbuza ngesonto nemithetho yesonto angixoxe nomuntu onjalo mina. Sengancamba athi angikholwa methanda. Angimfuni mina umuntu ozobanjwa inkolo. Ozothatha inkolo ayifake kakhulu ekhanda la ngafanele khona ukuthi inkolo ayifake. Uma ngichatha ingenaphi inkolo lapho? Ngoba mangichatha ngenzele ukuthi umzimba wami uhlanzeke kuvuleke imithambo egazini igazi likwazi ukuhamba kahle. Angikwazi ukuyithandazela into enjalo. Manje ngizothi wena uma ngithi ungichathisa ungitshela ukuthi wena awuchathi. Ngoba naku uyakholwa. Inkolo phela bafowethu akufanele isivala amehlo. Kunezinto ezingayidingi inkolo. Kunezinto ezidinga wena nomqondo wakho. Makufanele ukuthi leyo nto yenzeke. Hayi ukuthi manje wena yonke into manje makufanele ukuthi uhambe uye kojova ukuze usinde uphile kuloko kugula. Awusayi wena ukojova ngoba naku uthi uyakholwa. Wazwa ikholwa bo. Wazwa kholwa bo. Awusezujova. Egcekeni lomuzi wakini makhona isidingo esithile esikhona. Kunomuntu omdala wakini owathi umehamba emhlabeni wahambe namacala athile kodwa manje ukwembethe awusakwazi kumlungisela wena ngoba usuyakholwa wena. Hayibo wazwakholwa bo. Ukholwa kuni lokho okukuvimba ukuthi manje ungasakwazi ukulandelela ezinye zezinto. Nama kukhona into ethile manje ekudinga ukuthi ilungise into yesintu. Awusakwazi wena manje ukuyilungisa leyo nto ngoba naku uyakholwa. Inkolo manje imile phambi kwakhe udonga phambi kwakho ikuvimbile. Uyabona mina akusebenzisa umuthi mina. Ngavalwa abantu abadala ukuthi umuthi ngawusebenzisi. Angusebenzisa umuthi.
isiwasho kodwa ngiyasebenzisa umuthi angiwusebenzisa kodwa ungawusebenzisi kwami umuthi ngisho isiphiwo sami abantu abadala bangiphe sona bangiphe ukuthi ngikwazi ukulekelela abantu ngisebenzisa amanzi kodwa konke lokho ngeke ngize ngithi ngoba nako mina ngiyakholwa mangikholwa umuthi sengizowushaya umuntu ekufanele ukuthi izinto zakhe azilungise ngomuthi ngimthathe ngimgxisha amanzi ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto ngoba umuthi uyasebenza nawe manje kufanele ukuthi uma uwumuntu ukholwa bese ucabanga ukuthi zonke izinto zenzeka ngenkolo uyabona njengoba mina amakhehla engitshela ukuthi thatha amanzi usebenzisa amanzi athile ngeke kube ukuthi bonke abantu nodinga umuthi nodinga ukuthi inkinga yakhe iqaqe ngomuthi sekufanele ukuthi ngimkhombe emanzini ngwana kungisebenza kanjalo mina ayihambi kanjalo manje bahlupha abafowethu abantu uthola ukuthi uma bekholwa bathatha kakhulu inkolo bayifaka emqondweni inkolo musu kuyifaka kakhulu emqondweni musu ukugijima hamba kahle ike emhlabeni la sikhona inkolo nokukholwa kulekelela umuntu ngokomphefumulo kulekelela umuntu ukuthi umphefumulo wakhe uphile akuyilekeleli inyama kodwa uma umuntu ugula enyameni uyayidinga into ezokwazi ukuthi yelaphe inyama ngoba umthandazo awukwazi ukulapha inyama umthandazo ulapha umphefumulo yebo kuyenzeka kwesinye isikhathi ukwazi ukuthi ukhuleke bese leyo nto iyaphela esenyameni kodwa ngendlela umthandazo odalwe ngawo ulapha umphefumulo ngisho esontweni uma uyakhona usuke uyophakela umphefumulo uma uhamba nje uyakhona esontweni usuke kuzokhulunywa amazwi bese umphefumulo wakho uyaphila manje lento inkinga lento yabantu othola ukuthi bona bathi nje bona bake enkolweni bayasonta bona umuntu mehambile waya kadokotela usecabanga ukuthi kuzoba sengathi akakholwa yebo bafethu iyahlupha leyo nto yabona makukhona into ekufanele ukuthi ilungise kufanele ukuthi uyilungise leyo kunezinto ezisiphoqayo thina njenganabantu ukuthi sizenze sizilandele ukugcina amasiko kuyasiphoqa ukuthi amasiko siwagcine kukhona impande ezithile ekuba khona isimo esisiphoqayo thina njenganabantu ukuthi lezo mpande sizisebenzisela abantu abadala akufanele ukuthi ngoba naku sesisenkolweni bese sithi lezo zinto ezisiphoqa emakhaya ukuthi sizenza sezokwazi ukuthi sizenze ngisho emagcekeni emizi yobaba bethu kunezinto eziphoqayo ukuthi sizenze uyabona nje utshwala kuyaphoqa utshwala ukuthi ubugaye kini uma bengakasha abantu abadala ukuthi utshwala abasakufuna emagcekeni awukwazi ukuthi wena ngoba naku uzothi usuyakholwa mawenza into ethile utshwala usabugayi oyisuse kancane inkolo nako lokho ukulandelele esontweni makushiwo ukuthi makuthutshwala musu ukubugaya ukuthi inini ke la mngagaywa khona ungaqhamuki wena usuthatha wena into ethi utshwala bugaywa uma umuntu uyikholwa usugijima uyoyenza cwaninga kuqala ukuthi inini la ngeke ngisabugaya khona kusuke sekwenze njani ngoba uzosuka ungabugayi wena utshwala mawungabugayi bese abantu abadala bayakushaya izinto zakho ziphambana usuphikisana nabo manje wena ziyaphambana into zakho kanti wena uzange ulandelele okuthi nini la utshwala mungasagaywa khona uma mina sengiyikholwa inini la ngaseza ubugaya khona utshwala kubalekile ukuthi izinto sizilandelele ungathi mawuyizwa leyo nto ikhulunywa noma iwumthetho wesonto akuyona yonke imithetho yesonto ovela ukwazi ukuthi nje uyishintshe emagcekeni akini uqhamuka usoyifaka akuyona yonke ngoba lo muzi ohlala kuwona le khaya ohlala kulona ikhaya lakini umuzi wakini umuzi wabantu abadala bakini abanye babo mhlamba bakholwa abanye babo basaphuza utshwala kufanele ukuthi baphuze utshwala makukhona into eyidilenziwe phakathi kwekhaya ngeke babiyekiswe wena uyingane engahloniphi phela wena uma ukuthi uzazoguqukisa abantu abadala into phakathi kwekhaya abantu abadala kufanele ukuthi nabo izibakhanyele lento ukuthi nabo manje utshwala ababiyeke bengale kwelamathoko hayi ukuthi wena njenganengane uzoqhamuka usuzobaphoqa usuthi mina le ekhaya ngigayi mina kho umuntu ozophuza utshwala akuwena kufanele ukuthi usho lokho ngoba uyingane nawe uphethwe
musu ukuthatha umthetho wesonto. Esontweni vele bafowethu nodadewethu kufanele emasontweni ukuthi kushiwo ukuthi imithi ayisetshenziswa. Kufanele kushiwo lokho ngoba esontweni kushunyayelwa izwi lenkosi, kushunyayelwa izwi likaNkulunkulu. Esontweni ngeke uzuzwe ukuthi wasebenzisa umuthi esontweni. Ngeke kushiwo lokho, akekho umfundisi womashumayela athi sebenzisa umuthi ngoba vele esontweni kukhulunywa izwi likaNkulunkulu. Kodwa wena ngoba unomqondo kufanele ukuthi ucabange na ukuthi lento leniyangidinga ke manje ukuthi lento ngiyigudluze ngomuthi ngoba uzobe uyigudluza ukini, uzobe ungekho esontweni. Awukwazi ukuthatha umuthi uhambe uye esontweni uthi uyosebenzisela khona esontweni, uzobe usebenzisa ukini njengoba kushiwo vele ukuthi esontweni umuthi awusebenzi. Iqiniso lelo, vele awusebenzi umuthi esontweni. Uma kuthiwa ngokwesonto okanye ngokwenkolo umuntu okholwayo okanye umuntu wala esontweni akakwenzi ukuthi la esontweni. Iqiniso lelo. Kodwa khona izinto zakini. Uyabona nje thina eselusa izinkomo. Sasike sibhekane nesimo uthola ukuthi nayi insimu lapha. Mawushona phansi kanje kukhona nje isidaka. Siningi isidaka esikhona la. Izinkomo sezilapha phesheya ensimini. Ziyadla insimi yomuntu. Mawula kulesidaka lesi isichaphozi lesi nayi insimi la nje phesheya kwesichaphozi. Izinkomo ziyadla. Zidla umbila. Icala phela lizongena kini mazudla lenkomo lombila. Njenganomfana olusayo awusho wena ukuthi ngeke ngingene esichaphozini. Ngena phakathi esichaphozini dlwa. Hamba ulanda izinkomo uzikhiphe ensimini. Phume nazo ngaphandle. Mawuphonsa amehlo ngezansi kwalesichaphozi ukhona umfula. Bese ungenile kulesichaphozi inyawo phuma zigcwele udaka. Bese uyahamba uyalapha kulomfula. Ufika ugeza inyawo. Uthi ufike ekhaya ufika usuhlanzekile. Inyawo zakho seziclean. Nasemasontweni kuyakwazi ukwenzeka lokho. Ngeke uvinjwe yisonto ukuthi into yakini ngeke uyilungise. Lungisa into yakini uhambe uye esontweni. Mawufika esontweni ufika uphumele obala. Okuthi bafundisi bami ngihambile mina ngaye enyangeni. Kade nginokuthi ngithandazile kwangenzeka kodwa khona into yasekhaya engiphoqile ukuthi ngihambe ngiye enyangeni. Ngiye koyilungisa nebala ngithema ngiyilungisa yalungiseka. Ngidle umuthi ukulungisa leyo nto. Ngiyacela ningihlambulule ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngihlanganyele namalungu ebandla. Iyenzeka leyo nto. Igunyaziwe futhi kuzona zonke izinkolo. Ngoba isonto nekhaya kubalekile ukuthi zibambisane lezo zinto. Hayi ukuthi zicwasane ngoba zizocwasana lo muntu lokho uyena okholwa into zakhe ngeke zihambe kahle. Thina sasenza njalo ke kwaluseni. Sasingene esidakeni sonqanda izinkomo lezi ezidla insimo. Sasingaziyeki ngoba nakusithi kukhona isidaka. Kodwa mase sesibuyile ukuzinqanda izinkomo ensimini kade zidla sangena odakeni. Siyahamba siye emfuleni sigeza inyawo. Wena yini okuhlula ukwenza njalo? Kubalekile bafowethu ukuthi inkolo singayithathi kakhulu ngewala. Endulo alikho nelilodwa isonto elalikhona. Abantu kodwa babekade bephila isikhathi eside okukhombisa ukuthi izinto ababezenza zazihambisana nomdali ngoba uyena owayebadalile nowayebadalele ukuthi lezo zinto bazenze. Kodwa thina enkathini yanamuhla sibambe kakhulu inkolo, sakhohlwa inkolo yesintu ukugcina amasiko ethu, sinakekela imisamo yethu. Siyahamba sibancane, sifa sibancane, izinto zethu azihlangani kahle ngoba sishiye imisamo yethu. Asingayishiyi imisamo yethu bafowethu, sibambe kakhulu inkolo. Ayinawe phela ukuyeke kakhulu nje ukuthi ngaso sonke isikhathi nje makukhulunywa wena usufaka inkolo. Suke singakhulumi ngenkolo, suke sikhuluma ngezinto zesintu eziwumgogodla wempilo zethu. Inkolo ayingangeni kakhulu emqondweni. Into makufanele ukuthi yenze. Ikhona indlela ozodlula ngayo kulelo ngoba impilo esuke ikuphoqa ukuthi wenze leyo. Ungazi ugqilazeke empilweni uthwale kanzima ngoba kuvinjwe inkolo. Okhokho bakho babengasonti kodwa izinto ababezenza ngoba zazidalwe uNkulunkulu babethi mabezenza bese bakwazi ukuphila isikhathi eside ngoba uNkulunkulu yena oyekade badalele ukuthi bakwazi ukwenza lezo zinto. Hayi bafowethu, angageqa amagula ngoba ngemungu. Ukuthi nje lento yenkolo bafowethu iyona eyafike yabulala kakhulu isintu sethu. Ingaka amakhehle ngeke athule ukuyikhuluma nokuyilungisa ngoba ukuthola ukuthi izinkolo ezikhona hayi ngoba nakuzilwisana nezinto ezizidingo kubantu nasemsamo yabo.
kodwa uthola ukuthi amadoda athile athumemile phambi kwabantu abuka wawo amacala ukuthi emagcekeni amizoyise babo bahlulekile ukwenza izinto babalekela ukuthenga izimbuzi balungise lezo zinto bese bafake bonke abantu lowo mqondo wokuthi izinto zasekhaya azingalungiswa yonke into asiyiphushe ngomnikelo kanti ayikho into enjalo bafowethu hayi ngageqa amagula ngoba ngemuka mhlawumbe futhi angizwakali na kahle ngoba phela kunabantu abaningi abandlebe zabo iqinisa zilifuni mawukhuluma iqiniso uvela ungezwakali kahle uvela uzwakali kabi kulungile asiqhubeke bafowethu subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV senzela ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe esiyifakayo ukwazi ukuthi uyithole isashisa zikhona ke njalo nezincwadi zempunga yesintu ikhona incwadi esihloko sithi nisintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe indlela yesintu le ncwadi mawuzifuna ushayela zona inombolo lezi abantu labo bezithenga kwa-Adams incwadi isitolo sakwa-Adams bafowethu siyavala indaba ezibhlungu kakhulu lezo bafowethu ukuthi siyavala isitolo sakwa-Adams eMaritzburg anisezukwazi ukuzithola incwadi zempunga yesintu naseThekwini futhi nakhona kuyavala kodwa ke mawuzifuna ungasayi khona vesane uze emphelandaba ngoba ikhona emphelandaba la uzozithola khona fonela zona inombolo lezi ukwazi ukuthi ufike emphelandaba nanti nekheli liloke livela noma ngabe ukuphike bafowethu incwadi zethu sike sizithumele kuwena zifike qathatha ngiyacela ukuthi nithathe umfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu uma kuukuthi futhi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu ikuchushise kwezinye zezinto ezithinta isintu uyakwazi ukushayela zona inombolo lezo lokuzibona zivela escreen sakho senze inhlelo ufike kwimpunga yesintu nizokhuluma nizoxoxisana impunga yesintu ayihloli uma ufike kuyona kodwa nike nixoxisane ukuthi leyo nkinga onayo idalwa yini sidlula kanjani kuyona inkinga noma ngabe iziphi bafowethu ezithinta isintu noma kukhona imisebenzi ofuna ukuyenza ongayiqondi kahle ethinta isintu woze emphelandaba uzohlala phansi nempunga yesintu mawufuna ukuhlola hamba uye kulabo abanye abantu abahlolayo ungezi kuthina ngoba asihloli thina kodwa siyakuchushisa yebo sisebenza ngabantu abadala kodwa kusho ukuthi siyahlola siyaxoxa nje makwenzekile kwaxoxeka into ekuthintile ungawatshela abantu ukuthi impunga yesintu iyahlola ngoba umuntu uyofika athi uzohlola ngifike ngimxoxe mina ngithi hayi mina ngihlole mina asixoxe nawe kuphela ngifuna umuntu mina onenkinga yesintu angazi ukuthi uzoyixazulula kanjani sacela ke bafowethu ukuthi abantu basilekelele ngezinye zezinsiza kusebenza mawubuka la kwi-description kukhona ilink ekusakutake a lot la khona izinto esifisayo ukuthi sibe nazo njengempunga yesintu ngenhloso yokuthuthukisa umsebenzi asibonge kakhulu ke kulabo esebeqalile baphonsa esivivaneni siyabonga kakhulu bafowethu kunina nonke senithathile isinqumo sokuthi impunga yesintu TV niyayixhasa nasithengela lezo zinto esenisithengele zona nabanye futhi abasafisa bafowethu ukuthi basixhase thina siyimpunga yesintu sojabulela konke i-memory card musithengele yona sokwazi ukuthi sijabule ngoba imfanekiso eqoshiwe sokwazi ukuthi masiyenze bemningi singakhali ngokuthi memory card asisenayo siyabonga kakhulu kulabo bafethu sebeqalile ukusithengela izinsiza kusebenza zethu uma sezanele nobona ngokuthi siyikhiphe ilink futhi singasakhulumi ngaloko bese nibona umsebenzi wethu nje usushintsha usuba muhle uzokhumbula phela ukuthi sesihlele sibalweni esiphezulu kakhulu 56,000 subscribers siyabonga kakhulu futhi kubona bonke abantu abathe basubscribe abafowethu kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV nabangaka subscribe siyacela ukuthi basubscribe bese sithi nje impunga